Sibona uMasikhosana endiza ngesivalo sebhodwe egwedla ngeshoba. Hayi makhuzwayo sengikushiya. Usuqalele manje nalamangakho uhamba wahubhuza yonke indawo. Sala. Hayi. Ngeke. Abafazi bamabandla sengilandile abafazi. Sawuthala kodwa baba. Hayi. Hayi bakithi. Hayi. Ah, uyafika nje. Eh Jehova. Awu. Maria. Angilandile. Sesikulandile, sikulanda ukuthi unywe yithini. Bazakethi wena udla. Hayi baba. Hayi suka. Hayi hayi hayi. Yo. Yo sis. Into seyithini yona lana? Phuza phuza. Awungizweni, angizweni. Awukwazi nje usigoloza. Ukwazi nawe ulekelele ngomthandazo. Sizokuginqa. Sizokuginqa sekushiye khona la ngoba ngazi besithunywe uwe. Uthunywe yithini khona? Hayi hayi. Uzaphusha umfazi ukhanisa nomthandazo. Awusumele umuzi wakho ndoda madoda. Ungafi usasekhona usaphila emhlabeni. Kade ningivimbele izindaba zakwami madoda. Anjalo ndoda. Kodwa sibheke. Manje unenkinga abafazi, nabafazi abathathu uhlala nabo emzini owodwa. Makhosi, makhosi, makhosi amakhulu. Kulosimo somuntu engithi ngiyabuka umuntu wesifazane ongathi unkosikazi wokugcina kulabakho bathathi. Makhosi amakhulu. Ithi bayihamba lento ibe into ebuyizongitshela ukuthi kuye kanye lo usebenzisa into yakhe into ngabe ugqoka kanje. Makhosi. Wayithatha wayikhanda. Makhosi amakhulu. Ngizamela nina. Yo bebaba, yo bebaba. Angisanidingi la ekhaya. Ngizama konke, ngizamela nina. Angisanidingi la ekhaya. Hambani, hambani, hambani. Ngizamela nina konke. Ma, okokuqala nje asiyena ubaba wami loya ya. Futhi okwesibili akaze ngikuthinte lapho umfanana wakhe mina. Hawu, kwahlala wemntu wenkosi. Oh. Hamba hamba. Ukuthula. Hamba impela. Rest in peace. That's what I got. Ooh, things dead. Awu, nasikhosana.